Sanibona, siyabonga Babulinda for just giving us a platform. Igama lami uNomi Nomfundo wakaNkosi. So lana sine campaign no Sisithandeka wakasibiya. I-campaign is called Walking for Our Bodies. Inhloso ye-campaign is to raise awareness mayelana nama-fibroids that affect abantu besifazana, and unfortunately into engadiagnoswa kahle, and unfortunately into abantu abaningi especially nje emakhaya emalokishini or ngathi nje in underprivileged areas where they don't have access to bagcine bangazazi ukuthi they even have inkinga enjena. So nginabantwana ababili. Isisu sami sokuqala saphuphuma. I was 23 years old. Ilanga tshelwa khona ukuthi nginama fibroids. Nganga understand ukuthi yini leyo nto leyo ama fibroids yini. Achaze kudokotela indlela ayechaza ngayo. Hayi ke angitshela ukuthi abantwana ngeke ngikwazi ukuba nabantwana because masihlala isisu lezi igaxa lezi sesibelethweni sami ziyaphazamisa. Hayi ke ngingakuthathela entweni nje nami lokho ngiphinde ngikhulelwe futhi hayi ke ngamthola umntwana wokuqala ngamthola nowesibili. Kuhambe kwahamba ke ezingikhula nazo igaxa lezi ziyakhula shem yabona nje uma ungibukisisa kahle ungaze uzitshele wena ukuthi I'm forever or permanent pregnant ngendlela nje isisu sami esikhulu ngakhona. And lokho kuyayehlisa confidence awukwazi ukugqoka kahle yabona nje ufica nje isibeletho lapha nje usesikhukhumele nje vele nje yabona nje ezinye impahla ayihlali kahle. I-confidence kuyayisusa kakhulu kubantu besifazane. Noma sazi ukuthi ama fibroids are not fatal unless of course mhlambe ke i-bleeding mhlambe isingaphezulu kokwenza. Kodwa wona awayona ingozi ngaleyo ndlela ukuthi usungaze ushone. Kodwa futhi anemia ukuba kuncane kwegazi emzimbeni ezinye zezinto lezi eziza nama fibroids njenga nami nje anemic. So kunamaphilisi engiwadlayo ke lawa folic acid engiyidlayo ke eyazi ukuthi ekwazi ukuthi ngisize ukuthi ibuyise igazi. Angisalidonate nje mina igazi, I used to donate blood not anymore. So ke odokotela ke babe nokuthi bangibonise ukuthi i-suggestion yokuthi or rather i-advice yokuthi ngikhiphe isibeletho. Ngathi ke mina ngeke ngikwazi ukukhipha isibeletho ngisemazweni ngoba ngiyasaba. What if sibe ngikhipha nezinso yabona? And I do believe ukuthi ikhona indlela enye esingenza ngayo ukuthi sidile nama fibroids. Ngale ukuthi size sicuyeke imizimba yethu njengabantu besifazane. So ingakho ngithatha le walk lena ukuthi sikhulume manje sibe ne conversation, sibe ne dialogue ukuthi yini edala ama fibroids kwasekuqaleni ngoba nami njengoba ngiphila nawo nje akekho udokotela oyangichazele mangihamba odokotela ukuthi adalwa yini. Kufanele ukuthi mina ngize ngiyiseshele mina. Bona nje befike nje sebethi khipha isibeletho yabona. So kufanele ukuthi sazi ukuthi adalwa yini ukuze sizokwazi sidile nomnyombo wenkinga. Ngoba akusizi ukuthi siloku sicuyeka sikhishwe ibeletho. Kufanele ukuthi sazi ukuthi iziphi izinto eziwadalayo ngabe ukudla, ngabe i-diet, kungabe izinto esizigcobayo, kungabe yini kahle kahle siyenzayo. Lapho ke sesizokwazi ke manje ukuthi si-address ke manje ke ama consequences. Yes. So ke le walk engiyithathayo njengoba ade chaza usisinomi ukuthi kuyisifiso sami ukuthi uxoxwe ngiyabona nge-reproductive health yabantu besifazane ngoba ezinye zalezi zinto lezi ziyithabu, zinobuhlazwanyana ngathi asithanda ukukhuluma ngazo. Yabona noma kukhulunywa ngazo kuba into nje edismisswayo, so dismissive ukuthi hayi lona uyatefa in mayiphethe ama period in uyayibona letho we don't pay the necessary attention to such issues. So ngiyafisa nginesifiso sokuthi ama departments kakhulukazi i-Department of Education ifake lento ezikoleni. Kuneyingane nje engizaziyo mina ezingayi esikoleni uma ngabe zisesikhathini zema periods ziyopha kubhlungu yabona. And asiyithathele into ukuthi ingane mhlambe mangabe ingayibhalanga i-test ayibhaliswa leyo ngane i-test ngoba ayikwazi ukuthi iye kwadokotela izobuya ne-sick note. Uyayibona nje lento leyo ukuthi kunama dynamics akhona which thina njengabantu abamnyama kakhulukazi
esingakazi ngawo ukuthi kwensuke kwenzakalani umuntu wesifazane uma ye kuma-periods, uma enezinto ezithile ey'sesibelethweni sakhe zim-affect-a kanjani lezo zinto lezo. I wouldn't want to ruin into esekukhulunywe ngayo nami bese ngizofaka u2 cent wami. But nje it affects a lot of, especially black women. Abanye abantu abazi ukuthi banawo, abanye aba-check, abanye bacabanga ukuthi ilumbo, abanye bacabanga ukuthi omna kwabo. Uthola ukuthi kuze kube late, uthola ukuthi umuntu mhlawumbe unanenkinga yokuconceive, kanti ilento nje yama-fibroids. And mningi-ke nemithelela eyenzayo, ingakho sesibakhuza abantu ukuthi yekani ukudlulekisa iy'ngane niy'faka amakhemikhali ngoba aba nomthelela. Even ama-sanitary products owasebenzisayo ayaba nomthelela. So kuningi nje, hopefully mhlampe next time nami ngiyokwazi ukuthi ngibe khona. So into esiyenzayo-ke I've joined hands with uSisithandeka. She wants to embark on this solo walk. Uzobe asuka ePietermaritzburg aye eGoli. So yiyo lento esicelayo ukuthi as much as i-campaign is regarding i-awareness for izifo ezijwayele ukuphatha abantu besifazane, but we're also calling amadoda of this country ukuthi manimbona-ke kuSisithandeka endleleni ngicela nimphathe kahle. Manimbona, if you are able to assist ukuthi yes sinawo amanzi, ungakwazi ukuhlala lana, maybe usegarage umbona epolice station, uyakwazi ukumchargisa anything. Sazi ukuthi from point A, which is eMaritzburg, up until point B kuzobe seGoli-ke.